Sanibona, ngibingelele. Lishonile ilanga namuhla kuleli hora sibonana. Lo khulumayo umkhulu Fohla. Utholakala kwinombolo ka 076 026 5726 esigodlweni esikhulu kwaMhlaba Iyalingana. South Africa kunabantu asebahluphekile kakhulu. Bahamba bazama izinto ngokwahlukahlukana. Indawo ngeindawo la baya khona bayozama izinto zokuvula umsebenzi. Labanye bazama izinto zokufuna ukusebenza esigodlweni, abanye balandile izinto zamabhizinisi, balanda izigubhu, abanye balanda izithwalo. Lezi zinto zabuya zangasebenza. Abanye kuze kwafa abantu emndenini, kodwa still noma sekunjalo sekufa abantu, awukho umehluko abawubonile ngalezi zinto lezo. Kulimale abantu, bafelwa abazali, bafelwa izinto eziningi, abanye abasalali ebusuku. Lezi zinto ziyabahlupha. Njengamanje ngithi mina kuwe lona leyo nkinga noma lobhekana leso simo, ungasithatheli phansi, sukuma lento uze siyilungise, siyibone ukuthi siyilungisa kanjani. Noma ngabe boyilanda eMalawi, boyilanda eTanzania, boyilanda eMozambique, boyilanda kuphi yonke indawo la ofikele khona, ngifonele kwinombolo ka 064 847 3110 noma ufone kwinombolo ka 076 026 5726. Ufohla okhulumayo esigodlweni kwaMhlaba Iyalingana. Asitholeni madoda, kodwa sithatheni into ekahle engeke ize iphazamise ukuphila kwabantwana. Sibacabangele nomndeni wethu ongenacala, singathathi inqumo siyithathele phezulu kwendlala.